Mbule Ngqongqo TV ngikwamukele ngiyathemba uphatheke kahle usukwini namhlanje ngithi nje bafowethu abantu bayakhala einkundleni zokuxhumana bakhala ngale ntombi enhle yakwaZulu ekuthiwa uSipesihle. Uzokhumbula nje mbukelo wami ukuthi le ntombi yakwaZulu ijwayele ukushaya ingoma noKhuzani Mpokampondo kusukela kwi-album kaKhuzani ethi Inhloko Nesixhanti siphinde siyithole nakuyisipoko esingaphi. Ngakho kusuka umsindo omkhulu emva kokunavigator eposte isithombe enayo le ntombazane yakwaZulu abese bhala ukuthi uthando liyafana ngoba linamehlo. Sesihamba nje siyishayisa sifuna uthando lweqiniso. Ngicabanga ukuthi le caption uyithathe kwenye izingoma zakhe. Abantu babese bekhala emva kokubona lezi ithombe besho khona ukuthi le ntombazane yakwaZulu ngathi ayiziphethe kahle ngoba kuke kwathi kuba nezindaba nje ezincane amahebezi ngazi ukuthi khona bekushaya amanzi phakathi kwayo noKhuzani Mpokampondo. Singazi ke mbukelo wami ukuthi le ntombazane bebemane beyibophela amanqine enyathi noma kuliqiniso nje cha, kodwa ke ngalokho kubonayo njengamanje mina mbukelo wami ngibona ngathi labantu bebeyishuthele nje izithombe akukhona okutheni. Ngingazi ukuthi ucabanga kuphi mbukelo wami, kodwa sobe sihlangana khona lapha ezantsi kwi-comment section wazise ingqongqo ngombono wakho. Esingakhohlwa ukusubscribe kulula nje ngendlela eyisimanga. Uzocindezela nje le TV nje ela eceleni kwakho esandleni sokudla eyingqongqo uthi nje subscribe mawuqeda lapho uthene on notification bell ukuze uzothola umlayezo uma ukuthi khona ingqongqo esezikupostayo. Ngiyabonga.